Zion Faith Ministries. Ibandla iMount Zion Faith Ministries ngaphansi kobuholi bukaMphostoli uFaith Madise bakwethulela iPre-Passover celebration lona umgubho onamandla, the Behind the Veil Experience Pre-Passover celebration ngomhla ka-20 kumhla 21 kuMarch eDandi Moth Hall eduzane noSuper Spa. ngolesihlanu iqala ngo7 kusihlwa, ngomgqibelo 11 ekseni okuyoba yi-open air enamandla eDandi erank, bese kuthi kusihlwa ngomgqibelo ingene ngo6 ntambama. Izikhulumi zakho umvangeli uNkosiyazi Dlamini, uKwanele Madise, umvangeli uSB Madise, kanti abaphathi bohlelo ukwenza cele kanjalo noNokwanda Shabalala. Ngemniningwane 072-861-9517 noma 060-580-2834. Ibuke bukhoma ku-YouTube Mount Zion Faith Ministries naku-TikTok. uNkulunkulu uyihambele indawo yaseDandi, uNkulunkulu uyikhumbule indawo yaseDandi uze ungaphuthelwa. uMphostoli uFaith Madise ebandleni iMount Zion Faith Ministries basibizile ayihlangane khona.